light izothinta la njengoba dibhalanse ngalo lokho ngiphambili nje Ayizokwazi yeke incike njengoba dincikile la ongabeka la behind ibalances ngeke ukhona ukuhlala kanjalo ukuze kuyovala yeah ikhanyile wena mkhulu unyakaza right mawuhleli kanjalo ngiright kanje yes okay. just Yes. yeah okay uThomas uveza umuntu ngisuka sengichaza ngokuthi ngihlala phi kanjani. Don't even stress about that because uzofuna ukukhumbula. Okay. Singayenza ngisho ivideo encane for that. For lokho. Yes, let's find TikTok. Siphinde sifake lapha ya. Ayikho. Ngicela ukubuza ukuthi kube ne-guide i-video ethatha lo. Kuzoya ngokuthi kumnandi kangakanani. Okay. We can actually cut siloku siqhubekile. Okay. Now you have i-right yokuthi ngoba ngisho ngithi la akuna script akuna lutho, you are just being yourself. Usangasho ukuthi ayibona ngikhumbula something that happened in 2022. Faka anything necessary mkhulu. Yes. Okay. It's not a scripted show. It's a reality into ngezakhe. Ngala uzobuka live ngala. Okay. Awutambutis. Okay. Alright, vele kahle ne? Yeah. Uthe ucela ke toilet. Ngani toilet la? Wasithala ne? Imali kuzomela kube nendlela yokuthi it's fine anytime. Yo, I just funa ukuvela thina. The camera is not looking at you. Sorry la. Oh, this one. Yes, the camera is not looking at you. It's looking at the main guest. Ngoba vela bona abantu bafona ukuza ukuthi hey mina akutshela ukuthi ngifuna inyoka. Ngitshela kahle ukuthi angiyisebenzi vele leyo mina yeyinyoka. Uzokuyizwa ngibonga ngale edlozi ngoba bazoyifuna kakhulu. Bayathanda ukuthwala kanti futhi bayayisaba inyoka. Yeah. Bazofuna kakhulu. Yeah, ibazoyenze. So njengamanje sizoqala ngayo. Singena udabeni. Njengamanje siyaqala ngizokubuza kodwa ngokuhamba isikhathi uzobe usuyikhulumela. Akunankinga. Yes. Kahle makunjalo. Okay. Masu confused. Uzongibuza. Uma ungafuna ukuvela uzoba nendlela yokuthi usufuna ukuma manje. Alright. Yes. Hayi ngizoba nendlela yokumisa. Yes. This is short. It's too short. And it's not. Oh, you're right. Nakulaba bokubuyisa amadoda. Nakulaba bafuna ukubuyisa. Don't worry mkhulu. Uzoyipheka kahle udawu lakho manje siyaqala manje. Ionkwa indane lapho nayo yonke leshandisi. Unkwayindana
ngifuna ukuthi anginabo mina odikoloshe. okay imake ngifuna ukuchecka kahle singenzi lento yokuthi ushaye ostart kanti izinto azikho aligned live la then siyaqala ke manje siqale ngala Lezi engathanda ukuzikhuluma ilezi zokubulala. uyazenza Ngiyazenza but angifuni ukuveza lokho obala ukuthi mina ngiyabulala ugcina nomndeni sokusaba. okay into ezokwenzeka just to make this interesting ngizokubuza ukuthi uyazenza yini bese wena uthi ay uhleke uthi ngicela ungacomment how do you feel about that yakungcono inoke nalokho. okay ya noma siyibeke khona ukuthi kuyayenzeka but kumuntu onenkinga eserious ngoba umunye uvela acabane nomunye afika athi kubulala. Yizo zonke izinto ongayichaza lezi mkhulu angazi noma uzokhumbula ukuthi ukubulala akusiyo into enhle kodwa kuyaba khona ini isidingo. Usuyenza ama examples ngeke uzuthi uzokuchaza njalo. Ngeke uthi uzonda umuntu emsebenzini usuzofuna ukubulala ubuthakathi lobo usuyathakatha. Ngeke uthi ubangana umuntu indoda sekumele afe ulale nomfazi wakho umelafu washela ngithi waqoma kodwa mawubulela umuntu wakamuntu bezofuna ukuzolumba isidumbu angithi kuyayenziwa lokho ngiyakwenza lokho. okay uzobe usuchaza ngendlela noma umuntu ekuloyile uyabuyisela ya ufuna ukuthi sewukhathele nami ngicale ngicheck ngibone ukuthi ngempela usuhluphekile kwani. Ngiyakwenza lokho. Number 1 ke mkhulu ngicela ungadideki ke ukhohle izo zonke lezi zinto ke. Nawe angithi uzobe ungikhumbuza uzobe ungibuza okunye. Ungakhohlwa nawe. Uzolokhu ungihlebela la. Angithi mase si live usubheka into. Uyakhohlwa okunye ya. Yes. Oh. Ngifuna ukushintsha la. Ngoba mase bakwazela kakhulu ngapha ekubulaleni sebayasaba abantu. Kanti ke mkhulu ithi ngikutshele something kini ezihlobeni noma ungangavela kwi podcast usuvela uyathakatha. Kunjalo but nakhona ungakundlali vela esidlangaleli. Uma suvelile ungakundlali. Kodwa nje sente senginothicile waqala wahamba yothwasa wabumlaphi. Yeah. Usuyathakatha awusafunakali nala emcimbini lemabhodweni nase eimpephweni. Kushuthi khona kubo usuzokwenza kuya ku right. I just want to sit back. Okay, yeah. I was ukubona. Usumthakathi. Or senze kanje. Senze kanje. Adjust phezulu. Inkingi izohlupha amabhathini. Amabhathini. Yeah. Ngeke ikwazi What they adjust. Njani manje? Yes. Okay. Alright, ke siyaqala mkhulu akusekho ke ukubuyela emuva after this. Oh. Mkhulu ke ninjani siyakubingelela lapha ke kwi episode yethu i-channel Spiritual Sparks with Nozipho. Hayi ngiyaphila mina ngikahle kakhulu. Hayi siyabonga ukuthi ube kanye na-actila namhlanje. Ngicela nje ukuthi umkhulu mhlambe ezazise ukuthi ubani usebenzela kuphi ukuphi nendawo. Igama lami ngidume ngelikaMaleni inyanga yomfana. Njengamanje indawo engitholakala kuyo kakhulukazi uSethembisa eMayibuyi. La ngitholakala khona. Okay. Ngabe lapha eThembisa mkhulu unendawo lapha osebenzela kuyona? Yes, nginendawo lapha engisebenzela kuyona. Injani indawo lesebenzela kuyona? Kuba njani i-right workshop noma indawo esekhaya. Umuzi. Okay. Yebo ngisebenzela kuwona. Okay, no. Owami.
Okay. Yebo. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe abantu abaningi ngokuphela kohlelo bazothanda ukuthi bazi ukuthi bangakuthola kanjani, ukuphi nendawo bazoxhumana kanjani ke nawe. Ngiyathemba ke nawe lapho umbukele ekhaya ukuthi uzohlala kanye nathi, ulalele kanye nathi ke ukuze kufike ekugcineni lapho uzothola khona yonke imininingwane, ukwazi ukuthi usizakale. Ngiyazi ukuthi umphakathi imindeni ikhathazekile, ihluphekile, baneyinkinga, baneyinxushunxushu, abanye baneyinkinga abangazi ukuthi bazoyixazulula kanjani, banembuzo omkhulu. Mhlawumbe ke namhlanje uzoke ukwazi ukuthi ke ubasize noma bachazeleke ngokuthize. Ake nje usitshele kabanzi ngomsebenzi lo owenzayo. Alright. Hey, umsebenzi engiwenzayo mningi ngalingashona ilanga. Ya, kodwa sizothathanyana lokho naloko ukuningi kwakhona ngeke sakhona ukusho, kodwa okunye kwakhona sokusho khona namhlanje. Umsebenzi engiwenzayo laphayana endumbeni, umuntu uma enenkinga yokuhambelwa indoda, umuntu uhambelwe umfazi, ufuna umfazi loyo ukuthi abuye emzini wakhe bazowakha umuzi, siyakwenza. Uyakwazi ukubuya nje ngesikhathi esingathathi ngesikhathi esisheshayo, angibeke kanjalo. Manje ke mkhulu, umuntu uyamsiza bese ngempela eyayibona ama-results, ama-results ngokushesha, akuthathi isikhathi lokho uma sikwenzile. Akazi kwenzeke mhlambe umuntu athi hayi mkhulu, imali yami uyithathile. Sike sezwe abantu abaningi bekhala bethi uyahamba enyangeni ukhale ngenkinga uyikhiphe imali, kodwa ke ugcina ungasizakalanga nemali ihambile kanjalo, okwenza ukuthi abantu abaningi bagcine sebecabanga ukuthi izinyanga ama-scams, wonke umuntu oyibiza ngenyanga umkhohlisi. Ungathini kuleyo ndawo mkhulu? Kuyazwakala lokho, akaze kwenzeke lokho. Kudalwa ukuthi umuntu la ebunyangeni avume nezinto angazazi ukuzenza, kanti lana kumele ukhulume ngento oyazi ukuyenza. Lokho engikhuluma ngakho into engiprofessional kuyona, engiyazi ukuthi noma umuntu angangivusa ngilele athi indoda yami ihambile manje ngifuna ukuthi ibuyise, ngakwenza lokho ngokusheshsha, yibuye ngokuphazima kweso bese ikhona. Okay mkhulu, ubale ukubuyisa, ukulahlekelwa indoda uyayibuyisa? Yebo, untshontshelwe, lahlekelwe imoto noma yini nje intshontshelwe, kodwa izinto ezincane angisebenzi. Mhlambe bakuthathela ifoni, uzokhokha malini, uzongikhokhela malini mina ukuthi bakutshontshelwe? Ubakuyisela ifoni yakho? Yes. Angiyenzi, but uma umuntu bamtshontshelwe ifurniture, bamtshontshelwe inkomo, imbuzi, izinto nje ezinkulu, imoto, izinto efana lezo, ngiyakwazi ukuthi ngikwenze ukuthi kubuyele back kumnikazi. Noma sebakudayisile laba abantu abakuthathile bazoza bona, kanti lokho uma sikwenzile siba no 7 days guarantee yokuthi sikwenzile. Uma sikwenze namhlanje kuba no 7 days ukuthi lo 7 days awuzokuphela ingabuyanga le, bangabuyanga labo bantu bazosho ukuthi ke izinto lesayithatha sayisa kuphi kanjani, kodwa hayi ukuthi bavele bayibuyele. Kuba buhlungu, kusuka kubheda ngaleso sikhathi uma bebuya. Indlelani mhlawumbe mkhulu khona into ebaqhubayo, mhlawumbe kunesilwanyana esibathela ngemvubu size sobafaka egcekeni lakho yini? Ngizoyibeka lento uyizwe kahle, inobungozi phakathi, kodwa kumuntu mangifikile ngicala ngimchazele, ngoba umuntu omnyama vele ukuze asheshe alethe izinto zakho kumele ezobuhlungu. Uma ngiyenzile leyo nto, loyo muntu owenze leyo nto immediately siceda ukwenza, loyo muntu ontshontshile kulowo muzi lo, from ngaleso sikhathi akasazoqhama, akasazokuya etoilet. Loyo muntu uzovuvuka umzimba abe eyinwaya. Ngezikhathi zantambama kukhona lokho kukhulumayo la endlebeni zakhe. Wena mnikazi otshontshelwe nginikeza wena mina umuthi, ngithi khuluma la, ubiza izinto zakho ukuthi ngifuna izinto zami mina usibanibani. Leyo voice izofika kuyena ukuthi usibanibani ufuna izinto zakhe. Abese lokezwa le voice nje, alokezwa leyo voice, kodwa ayibi khona emini. So yiba khona kuphela ebusuku, kodwa emini udila nalokuthi ngeke aza aye etoilet, noma ungathiwa uzophiswa ngeke aza kuyeke.
thili abuye la bese kutholakala umuthi wokuthi umkhulule. He madoda, inzima le ndaba mkhulu. Until-ke izibuye-ke bese eba right. Abuye lana sokungaba kuwena ukuthi mhlawumbe akutshela ukuthi into ngiyidayisile. Alright bese niyakhulumisana mhlawumbe uzobuya nomndeni wakhe. Nikhulumisana ukuthi njengoba kunje kwenziwa njani. Uma nizwanile ke ngisuka ngikunikezile umuthi ukuthi umkhulula kanje. Yebo. Bese ucedela lokho okungokwami ngoba angizokuthatha leyo mali engizoba ngiyichargeile. Ngizokucharge imali yokungena. Ngiyenze lokho ke bese lokho kunye uletha mase ujabulile. Okay mkhulu ngiyakuzwa. Lana ke asithi nayi phela indoda isingishile o intombi yami isingishile uzwa nini kuthiwa kade lobola seshadile ngisangamthola lo muntu. Kuyenzeka umuntu noma angikubekele kanje ngendlela engiyenza ngayo noma kuthiwa indoda yomuntu oyifunayo ngiyafanisa wena oyifunayo ishadile leyo ndoda ufika ungitshela ukuthi mkhulu le ndoda le ngiyayifuna le yibuye la mina lapha yana into engizoyifuna igama phela noma umuntu ehambile angifuni izinto eziningi uze namasokisi angifuni igama la lensizwa le yebo unginikeza igama lakhe phela la loyo muntu ngifike ngidibanise lokho kungokwami ngikutshele wena ngithi yenza lokhu nalokhu nalokhu ukhulume la manje mkhulu mina akekho engimfunayo kodwa singathesta ngomuntu nje no sikhetho yedwa sitheste ngaye yebo uma ekhona singakubeka kusobala lo sitheste ngaye uyi-reverse lento ngoba phela akusiyo umuntu engimfunayo so besitheste kuyazwakala yabo hayi ngizwa kahle ke mkhulu and then ke manje awusichazele mkhulu abantu izwe libi kakhulu abantu basihluphekile kakhulu sekukaningi abantu bekhala bexoshiswa emsebenzini umuntu axoshiswe umuntu emsebenzini umsebenzi ugcina umphelele ebese umuntu ehlala ekhaya eselambile ingane ayisadli umsebenzi awusekho nemsebenzi phela esikhathini samanje ayikho amathuba emsebenzi mancane kakhulu ungathini kuleyo ndawo mhlawumbe oke waxoshiswa emsebenzini uzozwa phinde kuzwe nalabo abajwayele ukuxoshisa abantu emsebenzini kuka ningana kunokuthi umqoshisa ngamagama kunokuthi umqosha ngomuthi emsebenzini enyangeni noma unomuthi yena osebenzisa ithizeni ukuthi akwazi ukuthi akhiphe abanye abantu babe babi imvamisa yaloko kuyenzwa ichitho esikhathini esiningi kukhona okunye kuseceleni kodwa esikhathini esiningi bakwenza ngechitho lokho umuntu uma efikile kumina ekhala ngesikhali esikanjalo ukuthi uqoshiswe emsebenzini mina esikhathini esiningi uma ngisiza umuntu angivumi ukuthi ngimane nje ngivetane ngimsize ngaphandle kokuthi ngicheck ngifuna ukuconfirma enhlolweni kuqala ukuthi lento ayishoyo yiyo yini ngempela bese mangibonile ukuthi ngempela kunjalo bese siyokhuluma ukuthi okay yini oyikhalelayo wena manje ukhalela ukubuyela emsebenzini noma ukhalelani esho ukuthi ngicela ukuthi uyenze amachingo ukuthi ngibuyele emsebenzini ngiyamenzela lokho omunye wakho uyasho ukuthi no nami ngifuna ukuthi aphume ngiyakwenza lokho angeke ngijikajike nje kuloko ngiyakwenza ukuthi naye ayizwe leyo nto ukuthi izinye ingane zisuka zinesena sinkwa ngaleso sikhathi nakuyena noma kusekunjalo kusuka ngelinye iqesha ngeke asakwenza yenzela abanye abantu uzoba sekanesifundo naye ngoba nginesho ukuthi uzojika ithole leyo nto ukuthi ingobani ukuze ube nje okay mkhulu no ngizwa kahle ngiyezwa impela and then angazi ukuthi ngizocela ukuthi ephuzwini lethu elilandelayo sike sigxile kakhulu ukuthwala